Picture this, right? Close your eyes and imagine it. Umuntu wakho, and then sekamereni doing the deed. It's all steamy and nice. You know how it happens. Juices are flowing, super wet, super hard. Mnumzane uphakeme. She clings on your back while you're running the final lap and giving the mind-blowing strokes. Right? I hope your eyes are still closed. Boom, you come. Right? What happens next? As mjita usufuna ukuphuma embhedeni, as you are feeling some type of detachment kumuntu wakho, yena she still wants cuddling. Let's try and find a middle ground for both genders. Ukuthi wena as umuntu wesilisa ungazama kanjani ukubekezela after that feeling of detachment kuyena, and nawe sisi futhi kuyenzeka ufile kanjalo ukuthi uthe umdavazi ungakapheli sekukuthi I wish he can come now. Izinto ezenzekayo le dokotela. Right? Mthiyane. Uyophila. Ngiyaphila. It's a topic efixela namahloni because I can imagine ukuthi it happens to most partners. Men and women. Men and women. Yes. Isikhathi esiningi sicabanga ukuthi amadoda abantu abesifazane but funa sigcile kuyona singene kuyona ukuze sazi ukuthi kwenzeka kanjani sizokulapha kanjani. Oh, is it something normal? Ngizosebenzisa igama lokulapha. Is it something normal or is something okufanele uyitrain? Well, when it comes to Alex, not Dr. Mthembu, sizolapha. Angithi ngoba silapha isizwe, so we have to have those answers for our people. Let's talk about it. Let's talk about it. Yes. Let's talk about it. On Gagasi FM. Indaba, special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba, talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. She is here. Right? So you've come She's here again. and there and everywhere. And everywhere. Yeah. As this promise under kudlala manje inokuba yi-10 off, so angifuna ukuthi sicabange nje le underwears and all that because we're not there. Asikho kuma 10 off today. No. But isikuma 10 No. off esifuna siwenze kuba ma 10 on. Abe 10 on. Yes. I-topic yethu namhlanje dokotela, right uyaphila? Right, Mthiyane. Right. Isithandwa zethu ziyaphila zona. No, but right. Look at this. We did not plan it. Ooh, okay. Two are great minds think alike. Yeah. Smeshile sinomthiyane today. Asivukanga ndawonye this morning. Yeah. Umthiyane ugqoke i-shirt elipinki. Right. Elimbambile la isifubeni lamkhipha some two hot cross. Yabonga ngathi amadombo lashisayo adiniwe. Oh. Yes, kwi chest yakhe. Keep going. Umbile la phambili is just looking hard and strong and Umbile lapha. esifubeni sakho, yeah. Okay, and then lapho dokotela uzoshaya floral pink dress. Yes. And you're saying ukuthi asivukanga together, meaning ukuthi silale ndawonye but asivukanga together. Yes, That's very ambiguous. Vukelwanga together. No. Yeah. Yeah. Hey, sawubona. Yabona izithandwa zethu. Sure. Zonke Mthiyane, zonke. Nice Angakho one. abantu nase garage usibulisele usibulise kangaka. So ngiyangibulisa Everywhere. zonke everybody. Yes. Now we are live on e-page elithi Indaba with Alex. You can watch the pinkness and you might see izinto ezithe kuba stronger, like the color pink. Yes. Yeah. I'm talking about what we are wearing. Okay. Even with app Gagasi FM, we have a video there. Into Naku pink YouTube. nebovu generally kuba into enhla ngithi pink ibovana. Think of a strawberry like that. Like strawberry. Yes. It's something you can lick. Lips and Yeah. amalebe abovu nama lips abovu and Into eyodwa njalo amalebe nama ama lips. Yeah. It's just that sendaweni ehlukahlukene. Yes. Kokubili ngasembobeni. Yeah, sure. Itopic yethu ke leyo namhlanje. Isiyenziwe sex. Yes. But kune feeling athi xhifi maqedwa. And you may only find ukuthi ucabanga ukuthi wena wedwa kanti nomuntu wakho. Yeah. Inedala leyo nto ngiyafisa ukuthi kuyibheke ngempela women too. Yes. Bengeke beadmit but kuyenzeka uthola ukuthi nje umuntu wakho sewulindele ukuthi nje akaqede achame and then asuke and nabantu besilisa futhi kuyenzeka ekutheni because usechamile then second detachment. Why?
Ngizokutshela ngesingisi ngitshele ngesizulu. Okay. okay. Medically isingisi medically. Yeah. Generally umuntu wesilisa uthi mase sechamile. Okay, kuba nama hormones thizeni oprolactin nobani awenza ukuthi umzimba wakhe ureduce leya feeling ye desire ukuthi uphinde. That is why umuntu wesilisa uthi meqeda ukuchama kukancane ukuthi avele avuke same time. Ukwabona kuba nalesa sikhashana nje esincane, we call it a refractory period, ukuthi ngalesa sikhashana ngathi akathatha ikhefu adonsa amandla ngoba usuke yena echithile kukhonto ephumile kuye wachitha. So kuba naleyo void naleyo gap yokuthi njengokuphantsha ithaya kufanele kuphole kancane. Kanti umuntu wesifazane yena on the other hand ama hormones akhe amenza afuna ukubambelela kuwena. You know, isikhathi esiningi futhi umuntu wesifazane akachithi ubuyena njengomuntu wesilisa. Umuntu wesilisa kunoketshezi lakho liphuma emzimbeni wakho futhi liphuma ngeforce ukwabona. Kanti ngapha kowesifazane akwenzeki kanjalo. So generally lo wesifazane uzoba ne feeling yokuthi engaphinda. That is why umuntu wesifazane sithi uchama kanakeningi over and over and over. Owesilisa akakwazi ukuthi abe nalo ama orgasm amaningi without ukuthi athathe i-break, qala umzimba futhi ubuyele futhi igazi liphinde futhi ligijime lihambe lendukwini liqanse njalo njalo. Plus lo wesifazane ukuba manzi kwakhe akuvele uthi mase sechamile ome uqhubeke seba manzi okusho ukuthi angaqhubeka nocansi, kodwa lo wesilisa uthi mase sechamile induku yawa again kufanele ayilinde ukuthi isukume. So yabona kunaleyo period kukodwa nje lokho physically ke manje emzimbeni. Okay, I think it's the same because if ushaya 50 push-ups, if usubalile wafika ku1 or ku50, uyadinga ukuphefumula. Because remember phela ukuthi push-ups lawa. Yes, exactly. Push-ins. Of course. Push in. If she was on top, even le weight okade uyikhera ubungayizwa because of excitement. Now the psychological part of it dokotela, if sengizovele ngidedele nje, I'm asking you as a professional and being a woman yourself and uzongichazela. So if sengizovele ngidedele or after going to the bathroom sengibheka le, how hurtful is it to the other partner? Well, you know, that is why communication is very important. Now, there's reasons why umuntu engakwenza lokho. Khona ngempela onga-understand ukuthi lo wesifazane udingani, ukuthi uyadinga ukuthi uma sesiqedile ngimbambe njalo njalo. Okay? Omunye kuba injwayelo ukuthi usejwayele ukuthi uthe echama asukuma athi usuyochama toilet. By the way, nabesifazane bakwenza njalo lokho. Uthe sechamile asukume uthafuna ukuthele clothes clean yochama and then thole lo wesilisa uthi hawu asisahlala nje kancane ngithi ukubamba kancane ukwabona. So number one, it can be ukuthi injwayelo, you know, but omunye also it can be because akekho interested anymore. You know, uthe sechamile ngoba iloko akade kufuna uthe sechamile and then that's enough kuphelile kaput uyabona, and asekho inkanuko asekho nesidingo saloko. Even worse ke kunabantu besifazane who then even feel ukuthi if esechamile anyanye. Okay. Ukwabona lokho ukuthi akasafuna ukuthi umthinte uma nje ipipi lakho sanamanzana aphumayo kulona likuthinta ithanga vele ukuthi akahlanye ngoba usiyanyanya ngaleso sikhathi akasafuni lutho okwaleso sikhathi kodwa don't read into it ekutheni don't ngacabanga ukuthi akakufuni ngoba engakufuni but it's just that time ngoba nama emotions umuntu after I release loma emotions akasafuni lutho ngaleso sikhashana leso but not ukuthi akasakufuni you know, but iliyo release but after that kuzobuya futhi kubuyele khona niqhubeke futhi. Ulalela indaba eGagasini. Topic namhlanje ayinzima ilula because you identify with it, you can relate with it. Mhlambe you do it better than lama scenarios eswabekayo. We can go to the extremes, okay? This thing is relative. After umdavazo, uma usuchamile and awsamfuni umuntu wakho awufuna ngisho kumthinta, udokotela is using a term yokuthi abesifazana abanye ba feeling as ukuthi sebengcolile abasafuni lutho, and wena umuntu wesilisa nje sekuphelile ngawe. It shouldn't be like that. How you communicate, not verbally so, even nange kwenza ukuthi yes sesijabulisene. Well, if kukuthi round number 2 is coming, but khona indlela okungenzeka ngayo. Awazi umuntu wakho ngamtshela kanjani lento. Please call iba anonymous 0861596596. You can send your voice note as well with 078 934 2822.
7 awukadeli ngiyakubona Yes, angadeli. Ufuna round 2. Yes ngiyakubona what you doing the opposite of what esikhuluma ngakho namhlanje. Yes, talk to me. No, Mthiyane, angifuni ukuthi sisheshise lento, kanti kunokuningi safuna sikhuluma. Kunezinto as psychological also ezingamenza umuntu ukuthi afile ngaleyo ndlela. If kuukuthi ke kwaba ne past trauma ngocansi kumuntu, okay? Yeah. Now I see this kubantu besifazane ngiyayibona futhi nakubantu besilisa. Yeah. So kubantu besilisa it causes two things. Yeah. Ugcina after mdava enze kodwa shesha chame emva kwaloko usediniwe akasafuni lutho ayisavumi nokuvuka induku. Yeah. Ukuwabona either because there's been past trauma kuye, or because of a past experience I experienced Past trauma kumuntu wesilisa such as what? Look, i-past trauma kumuntu wesilisa it can be even ukuthi we are sodomized kwayena wahlukunyezwa wadlwengulwa. It can be very common isikhathi esiningi uma kuukuthi wafetshelwa umuntu akade ezimisele ngaye wazibona ukuthi isithunzi sakhe sadicilela kaphansi. Ucansi into emotional kumuntu wesilisa i-physical. Umthinta izovuka induku kube mnandi alenze ucansi kodwa isikhumbuzo kuyena yento ethize yakenzeka kuyena. It can be even kuukuthi kunesifo thizena naso ukuthi uma oyocansini yes kumnandi ukulenza ucansi kodwa iyamkhumbuza ukuthi egcineni lo cansi leli ngagcina ngithola lesifo esithize ngalo cansi. Kowesifazane many a times uthola ukuthi uthi mase sechamile yes kumnandi ngoba ngithintile ubhontshisi wavuka ubhontshisi ngachama but after sengichamile sengiya regreta futhi ukuthi sengimnikeleni mina especially ngoba ngiyamazi lo muntu useke wangihetha ungihethile or khonta yenzile and angakamxolela ngakaxoli ngaphakathi. So ngithi uma sengichamile and immediately after kwamina ngizinyanye kwamina ukuthi angihambe ngogeza ngihambe ngozisula because I'm even regretting even the action engiyenziswe imizwa yocansi. No, I get it, Dokotela. I get it. May I also add ukuthi enye ama reasons ngaba ile and most cases isibuka abantu besifazane as victims, as people about tolerate. As a guy, if I'm in this transactional relationship with this woman, mhlambe mdala but I'm here because of the benefits. I'm rushing ukuthi angimsatisfy kulento ayifunayo but after all akukho affection. Yes. So once sekuphelile then sekuphelile. Whereas as a woman usalindele ukuthi kuzoqhubeka kanti I was counting amasent akhe usawabala ukuthi noshintshi lapho wena kuluthi senguqedile umsebenzi wami you should be okay ngokhiwe emoto yakho ngangobona ichair engithandayo. Pressure. Okay. Indaba eGagasini. Your stories 0861596596 iyo lendaba esikhuluma namhlanje. Udlule kuyona kanjani? Mhlawumbe uya pretender. So akaxoxe, in fact siqalela kahle we always say sinodokotela leave that to us. So iqala le conversation bese nawe uba general. Sikhumbuzeke lo hlelo is not suitable for ingane. Sikwi sex indaba nodokotela eGagasini. Ucansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. All good? Oh, good. Good so far. Yes, dokotela. And we spoke about colors earlier on. And so ake ungabe predictable, spice things up nje, and when you aziwa nje ukuthi you are into dark colors or floral, underwear, change things. And fake G-string ngelanga, fake thong, mamhlongo ngelinye ilanga. Yeah, the beauty of being a man, there's no way. It's either there is something or nothing at all. Kuphi ngaphambili. When ungafaka ithong faka i-G-string but umuntu wesilisa kulula but i-challenge sekutheni ke manje wonke umuntu sekufanele aboneke ukuthi siphakeme. Yabo. Sure. Ungaba anonymous mawuthanda. Anonymous eThekwini sabona? Hayi njani Alex? Siyaphila bhuti njani wena? Siyaphila. Angibingelele nodokotela. No mina Alex, I just wanted to ask like dokotela ukuthi ngoba lento ekhunywa ngayo siya experience and ngangitshela ukuthi ekuqaleni ngingedwa thema sengihleli namajida ngathola ukuthi kuyenzeka as they go to the extent ukuthi umuntu ngathi ungamkhahlela noma ungamgoqa ngoplastic yombeka lapha ngaphandle izinto ezinjalo uyazizwa so as in khuluma uthola ukuthi hayi awedwa but umbuzo engifuna ukubuza ukuthi because lento ngingangitshela ukuthi umuntu yenze ngokusemncane isikhula nayo lento lokuthi udokotela imapha ama tactics ama strategies umuntu fanele enze njani because egcineni you want to settle down nomuntu ugcine unomuntu full time ukuthi how do you avoid lento because
you wouldn't want it happening impilo yakho yonke. Good question, right? Thanks, Anonymous. Thank you. All right, Doc. Yes, absolutely. Look, it also then depends on a reason. You know, njengoba esho ukuthi kwakwenzeka usamncane into okufanele as ukhula kunezinto ozifundayo as ukhula, especially if kuukuthi i-cause yayo bongeni into psychological. If kuukuthi i-cause yayo ukuhlukumezeka okuthize, then definitely deal nayo leyo nkinga leyo. Funda ukuvuleleka, funda ukukhuluma, ufunda ukuxoxa, uzame ukutrust, to be able to trust, ngoba nayo leyo is also about if kuukuthi kunento eyakenzeka kuwena ekuthusa. Sometimes njalo indlela wakhula ngayo kunabantu otholthi wakhula ngokuhlukumezeka ekhaya noma wakuneglect azangaza nakwe, manje uthi mase semdala akukhiphele kulomuntu oseduze kwakhe, or noma yini ukuthi kunokuhlukumezeka kuthize nje akuthola. So thola some kind of counseling, but more you need to learn also self-esteem, ngoba enye into is also about self-esteem yakho ukuthi ukuzithemba kwakho. So kunezinto ngasuzenze just to help you ukuthi to be able to cope with that, but also it then begins ukuthi insuka kwayo ikuphi, what was the reason kuwena. Is it just into a chemical? If it is, mhlambe umthande ngempela lo muntu ngaleyo ndlela, you know, and mhlambe you're not willing to change for yena, kukhona lokuthi mase usuchamile uthi uyacika, uyamthanda ngempela na. I always masikhuluma ngendaba ze sex ne relationship ngingayishiyi ifactor yesintu. Yes, kungenzeka ngokwesintu. Yeah, kungenzeka also, you know, even though phela abantu bagcina sebecasha ngakho, but you know, obviously if kuukuthi umuntu futhi onabantu abadala kuyakwenzeka lokho ukuthi yabona icike nje kancane lento after, but ucikwa ukwenza ungacikwa umuntu. If ucikwa umuntu, then that says something about the way ofila ngayo ngomuntu. Ngiyamuzwe ekhuluma ngoplastic 99, that's too much. Kusho ukuthi wena ubufudinga ukuchama nje kulomuntu, but necessarily ayi ngoba kuukuthi uyamthanda. Umuntu momthanda Mthiyane, kunezinto ozisacrificeayo even for yourself just to give them pleasure. For instance, uma ukhotha umuntu ayikho into emnandi oyizwayo wena at all, but uyenza because ufuna ukunikeza yini pleasure. So even nakhona lana kunezinto ozozenza ngoba uzitshela ukuthi ngenzela lo muntu wami ngimthandayo ngoba ngifuna ukumnikeza pleasure. Kodwa if ekunyanyisa to the extent ukuthi awusafuni lutho ngaye, awukubeka ama feelings akho ukuthi uyamthanda ngempela na. Sure. Sisolonde now. Hello nathi Mtshale. Yebo njani Sohlaza? Sure body kunjani hlabangani? Sikhona Sohlaza, ngiyamelela uDr Mthembu. Yebo baba. Njani kodwa? Siphilile nani? Hayi siphilile kakhulu. Good. Cha mina wami umbono uthi azi ukuthi uDr Mthembu sevele wangiphuma wahamba la bengizohamba khona nami, ngoba umuntu uma umthanda uyazi after isex Mthiyane wazi ngisho kumhaka ungathi ngalala kuye esifubeni sakhe nalala esifubeni sakho, kodwa futhi uma ungamthandi ungemthandi yena thothi mhlawumbe uthanda isiphiwo sakhe, mhlawumbe unamahips umkahle nalapha nenkomeni uright, mhlawumbe uyawazi ukuthi mhlawumbe uma unqeda isex mhlawumbe ungathi engavele abhekele mhlawumbe uma usumkhumbule futhi uphinde wenze njalo. Kodwa into engiyifundile okunye ekhambisana nayo imimoya njengoba kade kuthinta ku-doctor ukuthi kwenkathi wenziwa imimoya ngoba ungamthandi. So kuningi engikufundile ukuthi nami kungenzile lokho ngathi empilo kunje, kodwa uma umthanda ngempela umfisa ukuthi kuyaphambana kenzeka ukuthi umthande kade nakakuthandanga. Yes. Mhlawumbe nawe uzothanda ukujukujela kade nawe abanye ubajukujela le. Impilo No, we always like comments as well. Right. Yeah. But also Mthiyane, you know, we live in a society manje where abantu banezstress eziningi, no depression. Siphuza amaphilisi amaningi. Kunamaphilisi also that can cause you to feel that way. You know, uthola ukuthi avela kwenza ube ndikindiki nje emzimbeni, you know, just after ufuna lutho awukho interested and things like that. So if kuukuthi nomuntu onjalo ungabheki just one side ukuthi mhlambe it's about feelings. Mhlambe kunento futhi noyisebenzisayo amaphilisi owasebenzisayo akwenza ukuthi uzizwe undikindiki, or even personality. You know, kunabantu abana personality or borderline personality or bipolar nani othola ukuthi 1 minute uyajabula 1 minute akajabula. So very easy from ukujabula kokuthi uyachama, next uba ne low yokuthi awusafuni lutho awufuni ukuthi akuthinte njani. It can also be a problem personality yakho futhi. Sure. Angithi
umjovo is a contraceptive. Yes. Uyawaqeda ama feelings sometimes. Ukwenza ukuthi uzizwe undikindiki. Yeah. You know, kakhulukazi lo jovo isikhathi eside uzizwe ungafuni nje ucansi nani but ke lapho umehluko ukuthi awulifuni nje throughout. Kwabona kona ukuthi uthi masuchamile then awsamfuni umuntu wakho. But uyamthanda umuntu wakho. But awuna interest ukuthi angathi angangakuthinta. Yeah. Uyabona? Okay. Yes. All right. Sure. Semgwaqeni now uMusa ePine Town. Sure Musa. Yebo but Alex mntana. Siphilile but nansi indaba esidinga idawu namhlanje. Ngifuna ukuqeda kukhona ipart oke wayithinta but Alex. Leyo ukuthi isikhathi siningi abantu besilisa kuyenzeka uthola ukuthi ukwi relationship ngoba encenge ukuthi uzothola imali. Kukhona elinye side opposite lapho futhi. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi nawe ukwi relationship futhi uyazi ukuthi le relationship ingikhosta imali mina. So as soon as uqeda ukuchama uyabuya lo mqondo ukuthi yo lento ngizoyikhokhela njalo. Manje kuyenzeka kwesinye isikhathi ukuthi as soon as uqeda ukuchama bebuya leyo mqondo ukuthi mhlambe kuzofanele ngithenge iweave njalo. Yeah. Sengimosha imali engaka. So kwesinye isikhathi kuyenzeka kube leyo feeling. And okwesibili kukhona lento abantu besifazane mhlawumbe abake bangayinaki engengibheke. Abanye bagcina sebebona ngathi mhlambe isex iyiduty yendoda. Kungabi ngathi igame engathi umuntu wesilisa uyena yedwa kufanele abe busy during sex. Yena kungabi khona iphathi ayidlalayo. So as soon as uqeda kuba ngathi uqedele umsebenzi lo onzima. Yeah. Ngoba akakulekeleli indlela thile. Yeah. So ileyo lezo zinto zo2 yeah imake but bengisafisa ukuthi ube khona so that dotela engage angazi kunomsindo semva kwakho ikhona indlela ukuthi ngawunciphisa ngisemgaqweni andiwe ndithanda ukuba yimbi ama wipe okay angidrophile bamba nje kanjalo okay it makes sense both reasons dotela it does Mthiyane. In fact kule scenario yokuqala la ikhuluma ngayo ngemali what it would generally do is uthi as umuntu wesilisa usuchamile sucabanga ukuthi lento isikweletu njengemali ezalayo ngizoyikhokhela umashonisa lona ngoba njengoba sokunjena kusho ukuthi mhlambe nje obesho ngizofuna ngithenga iwig or what but I think lokho kwenzeka more if kuukuthi nithe kade nilele wangaba satisfied wayithola ukuthi hayi mhlambe lento you know it wasn't worth it ngoba if it really was worth it you'll feel like I will buy two weaves for her ngenxa yokuthi beyimnandi kanjani but if kuukuthi leyo transactional ngoba ibona le relationship leyo into ukuthi ungenzela ukuthi nami ngikwenzela ukuthi but if kuukuthi lo uthenga isikhathi ekwenzela wena ngemomozi yakhe wathola ukuthi it wasn't worth it uzokhalela when you weave yakho uyabona but if really ekunikile lokuthi waba so satisfied ukuthi you feel it's good enough then you won't mind also that piece of exchange uyayizwa leyo but yebo I understand uqinisile ngempela ukuthi ayikhona idokotela can I just share something nje with you I you know when you do lezi zinto ze customer service dokotela I learned ukuthi usually at a restaurant or even a tour or you are going for a massage treatment manicure whatever angithi customer likhokha late yes I was told ukuthi you must tip prior so that it's guaranteed ukuthi service yakhe izoba right because ikhona lento yokuthi ngiyenza nje but I'm not giving the best because angazi noma lo muntu stingy yini so if kuukuthi umuntu osu open naye kanjalo you may consider kube ukuthi she gets it beforehand so that you are free to be yourself during umdavazo except ukuthi those transactional relationships awashiwo kodwa nomunye uyazi ukuthi i-transaction angithi njalo bhuda awishi sure all right sharp it okay ngiyabonga sharp what would you prefer prior or post you mean back or front as in akamabomu nje you become elusive this is indaba eGagasini uma usanda kusijoyina lo hlelo is not suitable for ingane and sikhona from Thursday 7 to 8 doc right yes and sikhuluma indaba nje ezithinta sex nama relationships as well so I Thursday yokugcina yenyanga so next week Thursday so besine open line so makhona something ubonta sithinte namhlanje excuse me no yes nothing uyangifakazela kulento engishoyo yes next it will week be an open line
open lines, Yes, not open legs. Line, sure. Open line. All right. Thumela ke voice note siyawathatha now 078 934 2827 and nama Facebook comments and Twitter as well. Sizobona on the other side of this. Ucansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 pm. Indaba Gagasini and sithatha ke nama voice notes as well ku 078 934 2827. Le show ke is live ungasibona ku Facebook Indaba with Alex nangu dokotela. And we app as well Gagasi FM, choose that video option and nagu YouTube ye Gagasi. Can we read my comments available on social media? All right. Uti Ujo, I always wish her phone rings and they break bad news to her so that she can go. How? And then ukule iyenzeka leyo nto ethi esathi I love you. Uvela ucikeke kakhulu uyibonele ixoxo nje ligcwele la embhedeni wakho. Leyo nto ibanga ukuthi umuntu usuke seumncenge isikhathi eside uze utshele nenhliziyo ukuthi ya ne kusho ukuthi uphethe first grade lo muntu at last avume kanti uzokuphonsa edanyini. Ouch. And then Mthembu, this is unique and unquestionably dangerous, but it happens like once wafeba both lovers lose interest in each other but hoping this would change. But for me I just don't give up. Try to help the relationship. Right? And then bese Nkosi ngiphile zothi kuvele kube ngathi uchame kwaminzo uthole ukuthi akasanambuzi kumuntu wakhona ekudweba isifuba kuvele ukuthi memeza. All right. And then uChris uzothi ngize ngizwe sekunephunga engalazi livelaphi ukuba khona ama Uber la eMtuba ngabe ngivele ngiyibize masiqeda. And then Mbulelo mamuntu evuka ngisafuna icuddle komsiza avuka nomphela uma esefuna kulala adonse isponge alale phansi next mathintana emveni kwalokho. And then Mbongeni it does happen but bangasibilisa ngamanzi uma singabatshela after ukuchama something disappears iyasiqhatha le topic sorry. And then bese uthozane zothi kuvele ngathi ungavelane ugqoke uhambe uma nje wakufulathela wabona umsinsila wakhe kuvele ukuthi hlanza. Yeah. These are the stories and trust me amanye I've had to edit the words akusetshenziswa Awu isithandwa zethu kodwa Mthiyane yes. Listen to this one kadokotela efakazela lento ke wayisho earlier ngizoyifunda nje ngoba injalo ngizolifihla igama lomlaleli umuntu wesifazane kumane kubuye isithombe salomuntu owangirape uthole ukuthi uma sisenza ku right yonke into but once waqeda ngikhala ngidinwe okay kube ngazi ukuthi ungiphoqile lapho ke ngizomthuka ngimtshela ukuthi uyangihlukumeza all the stuff nje ezimbi angiphathi ke uma ke wazama ukungithinta after sex ngivuka uhlanya le story bokade usisho ukuthi kubuye izinto ezake zenzeka. And ngibona usisi loyo Alex ngiyazi thulalele sisi udinga counseling sisi ukuthi leyo nto uyidedele lo moya usuke kuwena ngoba ukuphethe lo moya lo muntu every day ufila kanjalo wena after ulale nomuntu ofunayo manje ukulala naye kodwa at the end uma wena sufila ngaleyo ndlela wena oso alawe umoya wakhe lo wakudlwengula uthi akudlwengule futhi again ngoba wena osawubelethe lo moya wakhe. So you really need ukuthi uthole counseling kuze udedele lo moya naleyo enga uphila impilo yakho ngoba iqiniso ukuthi nje kumhla 26 November umuntu mhlawumbe wakuripa ngo1990 kodwa namanje wena usaziripa wena ngaliyo memory yakhe. So ukudedela lokho kuzokukhulula kuze uphila impilo yakho yamanje uyabona ubheke nalo seduze kwakho ukuthi ubani umnikeze fair chance ungamjudge ngomunye umuntu ngento eyenzeka before but now you deserve to enjoy ucansi if ukuthi nawe uyadliwa idla nawe awutholi counseling nje yabo into engalapheka leyo right. And then usithembiso uthi yabona ke lento ingenza ngigule eselokhethi baby this baby that kumane ukuthi angene phansi kombhede. And then uTeddy ave kumnandi uma nje niqeda ukwenza inkonzo umuntu akubambe hayi avele agula ukudeke engathi bephoqiwe. This one comes from a lady. Okay. All right. And then bese kuzothi umgqilazi yebo kuyenzeka ngoba usuke sewuphelile umcimbi futhi naye akabe nankinga umuntu wami nalokho ngoba ngisuke ngifuna ukushaya umoya ngifuna ukuthi hi. Okay, sure. All right. Asathe anonymous
Anonymous kwindaba 0861596596. Topic yethu masifice sesiphakathi namhlanje sikhuluma ngani dokotela? Let's talk about sex. Sex. And nane feeling ukuthi chifi after uthi nendani uchame. By the way, kunesilwane i-praying mantis uyakubona lokho okuhlaza sithi ugogo thina. I-praying mantis yazenze njani? Ithi mandane yachama nje lo wesifazana lidla ikhanda lendoda. So that is why kugcwele ama mantis iningi lawo abesifazane, because unendane achame nje athatha isiso avela lidla ikhanda lendoda ayibulale. Okay. Yeah. Lokho kuyenzeka ngempela if unga-check nje i-praying mantis iyayidla indoda mase kuyachama yena uyalidla ikhanda ayidla indoda ayiqede finish. So sizilwana kahle hle. Well, sizona izilwane by the way. We are animals. So bulwana lo wenzekalayo eh? No. Well rather advocate for ukuthi wena umuntu wesifazane idla do something kwikhanda lakhe. Elinye ikhanda. Yes, that khanda. Elinye ikhanda hayi la khanda. Yes, but be gentle though, eh? Yeah, sure. Asithathe nama voice notes. Gagasi. Alex aboloko kushoyo uqinisile ukukhulumalana no Nhlanhla wasembolweni. Uhlala embolweni kwamanje. Yeah, sibe kanjalo. Kodwa ndoqinisile into nje ngale yenzeka, but I'm glad ukuthi ngale night the very young age ukuthi most women actually do not like that for us to umuntu manje ekhathulula shonelena. So I've gotten used to it, even after it I still like keep you close to me and everything, and keep some part of me still inside of you even throughout the whole feeling lenjalo, because eventually it does go away. Ukubingelela kudokotela ngibingelela nawe baba Alex. Kumina lokho bekwenzeka ngisakhula nje ngingakayi understand into yothando ukuthi luyini, yawo. Bengaka understand nje ngendlela uthando. So manje no sengi right manje sengiyazi ukuthi okay yini elindeleke mina, yini elindeleke kumuntu wesifazane, ngoba ngenkathi ngisakhula bebihamba phambili bekuyikona nje lokho ukuthi kumele kube ukuthi then mase kwenzekile kube ngazi ukuthi umuntu angasuka eduze. So yeah, ngicela lento ihambiselana kakhulu nothando, yawo. Dokotela no Alex, nami lento kuyangenza nje kami ngimi ngizobe anonymous. Masibe ukuthi nginomuntu ngizwe nje ngiminyanya enesideni enhlizweni yami. Ngingazi nje ukuthi hayi masiqeda umdavazo lapha kubona nokuthi ngenzeni ngiyaminyanya. Yazi ukuthi into ezenza lezi lezi zokuthi usuke ulindele kakhulu ukuthi lo muntu ngizomfica right, like uzopictureish like more word ukuthi okay kuzobe kunjani, but masosofika uzificele nje enye into nje obungayilindele. Ithweke eqala khona lento okucasuka mhlawumbe masushayela ukuthi hayi ngeke but mona umuntu wakho ndomjwayelo wazi yonke inkinga zakho nani nazana and understand na angeke kuze kwenzeke lokho. Nami ngiyayazi experience usiyamba nje le protein. Okay, yeah. There's something emphasis singadlu. Thanks for the comments. There's something emphasis singadlu singayi-addressanga. Yes. Uma kuuthando lwangempela. Yeah. There is a way yokuthi you can work on this. Ingaba khona leyo feeling. Yeah. But you uzoba more matured than ukuthi nje beku besenzana. Yeah, Mthiyane, that's what I'm just feeling isithandwa zethu ukuthi imajority angathi abalazi uthando. Number one, experience yokuthanda umuntu kangempela uzumthande kangempela umuntu, ngoba leyo experience leyo iza nokunye immaturity nokufunda nokwazi ukuthi yini okumele ongayimela yini ongeke uzuyimela nokwazi ukuthi it's not about you, ngoba if umuntu omthandana naye kwangempela ukuba selfish kuyaphela kube ukuthi ngamenzelani ukuthokozisa yena more ukuwabona. So yes, khona omunye okukhulume ngokufeba. Yes, ukufeba it can be a dent ku relationship, especially if ungakhulumile ngakho. That's why you must talk about it. Ukudlulise that trust ngoba iyavuka leyo nto ngesikhathi uyenza lento. But izithandwa zethu must also know ukuthi it's not just about sex, it's about a relationship nomuntu. Yes. Okay. 0861-596-596. That's what we're talking about, and this is attacking nama calls and nama comments. Nangu dokotela ekhuluma la ngendaba yo thando. Angifuna ukuba judgmental. If kukuthi vele wena sex uyenza nabantu aba more than one, this is more likely to happen because khona le element ye comparison. And something engcono kunale. And there's something you always say
ukuthi if umuntu umnika into angayideserve uzoshaya kube yiheaven because vele uzele khona lokho. Yes. So the moment kwenzeka kanjalo unganiki upartner wakho umqondo wokuthi kusho ukuthi xhifi kuwena because inhliziyo yakho elsewhere. Yes. Absolutely. Yeah. Absolutely. And mhlambe futhi nalo elsewhere Mthiyane akusikona nanokuthi mhlambe khona umthandayo but ku elsewhere ngokuthi khona ongadlulanga kuyena kahle. Yes, yes. You know ukuthi uma sowenza lento ikhumbuza yena mase kuthi xhifi ngaye you know kodwa wena uxhifi usumkhiphela kulomuntu o wrong ongadeserve lo xhifi. Yeah. Does it ever happen that when people beshaya umdavazo dokotela mase kuphelele siya spark uthola ukuthi lo omunye mentally ukomunye umuntu to keep umdavazo going. Oh yes. Thola ukuthi ula and abantu abanesikhwele bangaze bethi uvala amehlo because upictureisha lo umuntu omunye kanti maybe it's not or maybe it's so. Yeah, well kuze kube to the extent ukuthi omunye alisha igama lomunye you know ngesikhathi lelo nomunye umuntu you know which again is so unfair you know Mthiyane empilweni kuthiwa ngesingisi bathi what goes around comes around ngoba leyo nto uyayitshala nje kulo kodwa uzoyivuna wena one day ukwabona. Is it something ongako erase kodwa at some point ushe igama lomunye umuntu? I've had a few couples uthola ukuthi kuyenzeka athola ukuthi ulishila igama lomunye umuntu but then it goes on but kulo liyastika lo olishilo uliphumile wakhohlwa wathi slip of the tongue njalo njalo but lo ozwile omunye umuntu elele naye kodwa abize elinye igama lomuntu it's damaging iyamdamage and I damage kwa relationship after that ngoba akazithembi yena akamthembi lo muntu and uhlale a second guesser noma eyocansini noma ungasalishonga akazi ukuthi ulibambe ngamabomu yini manje na or kuyabona so yeah sure. Well indaba ejulile just ukukhumbuza nje lehlelo alilungela ingane uzokwazi ukulithola masifice sesiphakathi we are live now on YouTube, yes, Gagasi FM, on Facebook as well, Indaba with Alex. Now we appear to Gagasi FM. It's not enough ukuthi udownload the app uyithole for free ku Google Play na ku Apple. Ngifuna mina uthi musungenile ku Gagasi FM app uregister as umuntu wendaba. We do all this for you, so to us you are that exclusive. Ukuthi ungenile nje ku app ye Gagasi, you know, you are a VIP listener. Yeah. In fact umlaleli we Gagasi uyi VIP then umlaleli wanomi lupho linyohlelo seGagasi. Umlaleli wendaba sekusindaba. Yes, yeah. Yeah, so claim your space. Eh? Yes. Uyileli akhadi elisegcineni le customer. Black. But uyawo yeah, so please know your worth. UseGagasini, this is Indaba. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Right, let's take comments as well. Ayanda is saying ukuthi lento yenziwa ukuthi hlobo luni lomuntu onaye or isikhathi senisiphilile nindawonye ni kwi relationship. Sesibe ndawonye embhedeni for 10 years. I'm cuddling for who? Right? And then usifisa uthi okunye futhi ukuthi uma amagazi enu ezwana ngeke ube nomuzwa onjalo kumuntu. Kodwa uma amagazi engahlangani angikhathali noma ngaba njani ngeke nithokozelane amagazi lawa akhulumayo. Okay. And then usipha mina ingicika cici lento yokuthi umuntu afune ukungikonofela after sex alale ngalweni usabathe uyamsusa abuyele uvuke ingali qaqamba. Uma siqeda nje umuntu akalale abe comfortable lokho akusho ukuthi angisamthandi bakithi. And then bese kuzoba uleko here. Mantombazana hlukanani nokuthi masiqeda ukwenza ucansi bese nilokhu nesibamba sisuke sesikhathele sishiselwa nje ungazibangela isidina miyeke umuntu wakho aphumule kahle aphole kuyimake umbamba. And then uzenzele mhlambe uma ulele nephara kodwa umuntu wakho umumthanda nje umuqeda khipha leli gama libhalile umuqeda ukumlokhuzana uye umhange lokhu umqabula. Okay, yeah. And then ukhayo is saying ukuthi lenda yenzeki kumuntu omthandayo but yenzeka kumuntu olala naye nje ngoba nakho mahalela
This should be a wake-up call, especially for women. If he doesn't kiss you on the forehead and cuddle you after sex, there's a great possibility that he didn't love you but lasted you. Ish yazi kodwa cabanga dokotela, as I always say ukuthi I have to edit. Lo mjithu usebenzisa leli gama and ngunika inkinga and uvele kwalibeka liqoshebe linjengoba linjalo. He expects ukuthi ngizolifunda linjengoba linjalo. Angihlebele. Uthi ene mangabe uqeda ukumbhekisa le, something like that. Yeah. Yeah, you are naughty dog. Hey, Anonymous, how much day? Hey, how are you guys? Good, and yourself? How you owe us a feedback? Remember the other day you phoned and you said uzozama bususinikeza feedback ukuthi khamba kanjani? No, I don't think it's all right, no, that's fine. Yeah. Even if bekuyena uzozana story esihlukile namhlanje asimnikeze leyo privilege of anonymous. It's okay when anonymous. Qhubeka sis. Ufona for the first time namhlanje. How you doing? Sure. Is this right? Great, thanks. I don't know which the topic is different here. Abantu masebenza bankonofela. Hayi. Sebenzisa abagama umuntu wade kungenza adinga kahle. Maseqedile. And but guys, to be honest, this listener othe ofisa ngathi ngimkhahlele umuntu wakhe umrephe ngeplastic put somewhere. It's very harsh. It's very harsh, and image abantu besilisa mangithi ngithatha ukubuka. And I'm not a doctor ukhona, but I think umuntu onaleyo feeling, I guess udinga because it's a bit harsh, really. Yeah. Because at the end of the day, I understand Wena guess is anonymous. What do you do after seqediwe? Fortunately, ngibamba akankonofeli ufike engikadlisa kamnandi sesizumeki. All right. Fortunately on my side. Nice one. Yabona ke sayivala ke onomlalelo sitshela how to do it right. Thank you, anonymous. Thank you, bye. Bye. Right. Okay, if ungene today waba anonymous. If usufana next week uba anonymous, that's your new name, all right? So yeah. Usuku anonymous nje umosha. Awufunanga last week. All right. Sure. Right, Dr. Asivaleke le topic yethu. Sinikeza nje advice Dr. ukuthi so short. Are you saying I am? Oh no, you are not short. Okay, so there are terms ongawasebenzisa umuntu wesilisa. I'm sure that you are short. I said that was short. It's ambiguous. Don't use the term ever again. Right, so asivale ke ngifisa nje usinikeze homework yokuthi how to try ukuthi ingenzeke lento kade sikhuluma ngayo tonight. Look, Mthiyane, I think lena into singayithathi nje just about sex as if into yokuthi umdavazo nokuchitha nokuchama, you know, but sex is also a bonding hlelo sikhuluma. It's a bonding of physical, it's bonding of emotion, it's bonding of spirituality. You know, so more than that, asike sifunde futhi ukuthi ipartner yakho is not just about lesasitho sakhe. It's also about wena, what can you do and how wena ungambonisa ukumthanda nokuthi of valued, even if lonto ayikwenzeli lutho wena kuleso sikhathi. Kunezinto kumele uzenze nje anyway as a responsibility yakho yokuthi ukule partnership and ufuna umuntu wakho afeel good. All right. Into engithatha from what you are saying Dr. that akunasidingo sokuthi kube ne conversation about this, but actor kwakho kunga speak louder than words. Yes. All right. Siyabonga. Dr. Mthembu uyatholakala yini? Yebo. Sisi Illusion, which is in Hillcrest. In number yethu 031-765-8475. Yes, cell phone ngiyazi. But umfundo uzoyifaka lapha ku Facebook. Sisi Illusion Hillcrest. You'll find us there. Inkinga zabesifazane ezesilisa, you need counseling, sakhumzimba, induku siyimisa ingqondo umuntu wesifazane simisa ashise. Khona umuntu wesifazane wadekhala this time uthi mebona indoda yakhe vele ivuke nje ubhontshisi wakhe uthi TikTok. Good problem. That's good. Good problem. It's a very good problem. Yes, all right. So makuyi Thursday ke akubi average sex. Oh no. No. A freaky Thursday. Yes. Freaky Thursday. So on that note, sayibamba indaba yanamhlanje.
uzokwazi ukuyilalela kahle nje ithola i-podcast yakhona ku Gagasi app and then kuyi-video uzokwazi ukuyithola yes we are live but uzokwazi ukuyithola futhi recording yakhona ku-YouTube. This has been it. Isiphelileke kusheshile bekumnandi I want it again bekumnandi and again and again and so again, you see and there's no flattelling, there's no khahleling anyone oh here. no bama sesiqedile thina just we cuddling and massaging, rubbing the back, massage azazalale yes and umnomzana avuke futhi ne yeah ikhothi izivuke yes okay indaba was produced by Mthembu mama Suking Alex Mthiyane belobusuku bomnandi Indaba special open line on Mondays at 7 talk to Alex oh Indaba talking my business is into nazo zonke indaba zabasha